kwaze kwaba la. Sibonga ukubekezela kwakho futhi sikubonile usibeke endleleni. Khumbula uma uthi Kabinde ibandla liyahlonishwa, awukhulumi nje nebandla isinoma kanjani. Manje sithi konke sikufunde kuwe kudinga sikwenze sibekezele. Ukuphatha ibandla akusilula bazalwane, ngoba siphatha abantu abakwazi ukukhuluma. Abantu abakwazi ukukhuluma uthi uma umile pulpiti akubheke nje ukuthi ufuna ukuthini. Ngake ngathi umama uMdaki ngicabanga ukuyehla le nqola, ngoba ukuphatha ibandla uphatha abantu abakwazi ukukhuluma ukudlula wena. Bakulawula umfundisi. Athi umama uMdaki makangiphendula athi ungabi khona. Athi bangihleli ngayibona. Ngathi sengihambe kangaka nale bandla ngivele ngishiye nje. Kwafika izwi lokuthi angibekezele ngoba ngisuke ekudeni. Uma kwaMdlandla athi bebahleli balinde umfundisi, thina sikhuliswe ubaba uMdaki ubaba ka-SG. Sasingamlindi-ke thina bekasigayela lesinayo. Athi weekend elandelayo eyakho Lucky, elandelayo eyakho manje. Laqhubeka ibandla namhlanje sisemile ngokubekezela. Ngiyamthathi omunye umfundisi kudingeka sidlule ebantwini. Mawufika pulpit shumela izwi lenkosi phuma ubheke kabi. Manje sithi babuthwala siyabonga siyadinga nathi ukubekezela, noma sihambe endleleni enamahamsi kodwa sidingeka sibekezele, ngoba ithi izwi lenkosi kuMshumayeli 4:10 ungayishiyi indawo yakho noma sivuke endleleni. Ithi don't move uposition obekele kiyo. Manje kudingeka bese siyadlula ebantwini. Fokathwala siyabonga mkhulu ukuthi uNkulunkulu akwandisele. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu akubusise, akulondoloze, akuphuthula, agcine futhi agcine nakuleli bandla inkonzo enabantu abadala ibusisekile. Siyabonga Mfokathwala, uNkulunkulu akubusise. Amen. Amen.